Sanibonani, kunobuzile ukuthi ukuphupha inhlabathi engabe kubika ukuthini. Ake ngiqale nje ngokusho ukuthi ngicela ni-subscribe ku-YouTube, ilink ikwi-bio. Uma le vidiyo ibuka ku-YouTube, subscribe nje. Uma uyibona ku-TikTok, sifollowe, ungi-inbox ucela inamba ka-WhatsApp ukuze njalo amaphupho. Ukuphupha uphendula inhlabathi. Lelo phupho nje nenhlabathi ubowazi ukuthi libika isifo. Uyatshala, uyaphendula inhlabathi, isifo noma ukugula. Ukuphupha-ke uyilima nakho futhi kusho-ke isifo noma ukugula okungase kuvele nje ekhaya maduzane. Uma-ke uzophupha umgodi noma ithuna, kusho isifo noma ukugula. Ngikusho konke ngoba abantu ababuzile baningi bahlukahlukene, babuze into eyodwa ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Bese kuthi-ke mhlampe sithi-ke phupha isiduli, hlampe siyavela noma kuwukuthi uyasikhipha noma sivela endlini. Isiduli leso sibika isifo, kubika isifo lokho noma ukugula. Ukuphupha utshala emasimini kusho isifo noma ukugula. Ukuphupha udla inhlabathi, inhlabathi njengomcako obomvu, ibomvu. Lokho kusuke kusho ukuthi-ke unabadala. Uma kuwukuthi-ke nawe unombuzo, faka i-comment ngizobe sengibuya nempendulo. Ungakhohlwa uku-subscribe ku-YouTube, nayi ilink ikwi-bio. Nisale kahle.